bangithatha ngaya esibhedlela emshiyeni mabefika emshiyeni bathola ukuthi this TB seyiphezulu kakhulu angeke ngisakhona nanokuphinda emuva. Uke wahlokoloza indaba yokuthi usuyabhema. Yeah. Usemgaqweni nje uyabhema, ubhema ugwayi, ubhema nensangu, nansi ne-TB la. Emgaqweni ngitshela ngoba manje kungathi usekhaya kodwa futhi uyakwazi uyiphethe lapha emgaqweni uhlala namajida nabafana. Angixoxele kancane ngempilo yalapha emgaqweni ufundeni khona? Emgwaqweni mangifunde ukuthi abantu basemgwaqweni oqala bayaphila ngoba uzothola abahle nababi. Apart from me being emgwaqweni ngine talente in as much as bengidla ama drugs but bengihlale ngicula emngcwabeni mahhala. Ngicula emshadweni mahhala. Sometimes sothi ngicenga iplate lokudla ngoba ngiyazi ukuthi la ngiyakhona nginongakufici futhi especially makudlule u6 o'clock ngingangenanga emagcekeni. So emgwaqweni ngithole abantu abanothando but most importantly emgwaqweni kuyasetshenzwa. Emgwaqweni ikufundisa ukuthi ube strong ngoba akekho ozokukhalela akekho futhi ozokucabangela. Masibhema ma was the way of trying to hide the pain. Umuntu mayengaya nomila epoint ubuze nje amaphara ukuthi mabebhemile bazizwa benjani. Ukhohlwa inkinga ukhohlwa ukuhlukumezeka ubona engathi ukomunye umhlaba oyinkululeko. Ngibonga nje uNkulunkulu ngoba ngizangene kowunga nalezi ezinye izinto ebezezidumile manje. Kodwa at that time insango ingihlanganise nabantu ngoba phela amasamajida siyakhuluma. Insango ingenze ngalala emzini yabantu ngoba abangani bami akade bazi isimo sami besibhema nabo. Uthola omunye efolweni ngikhumbula nje ko West Street bengihlale ngilala emzini yabantu lapha kubangani bami ngenxa nje yokubhema nokucula. So uyabona ukuthi in as much as iyimbi insango but ikhona ukuhle engenzele kona ngoba mhlawumbe bengingabhemi kumfana wasesontweni bengizohlukumezeka nje ngigcine sengingaphumanga kodwa uhlala khona kungixhumanise nabantu. uAyanda kona ke wasizakala ukuthi uhlangane nabantu. Uhlangana kuphike noSimphiwe uproducer uhlangana kanjani? May soul rest in peace. uSimphiwe bengicula kwi-group yasefolweni ekuthiwa iBOT. iBOT mayi izoyo recorder first album. Bengisasabanyana nanokulida nje ngoba mina kade ngihlala ibhola ma into yomculo bengenandaba naye. So mangifika lapha e-studio kuthiwa awucule mfethu. Wawudumile ebholeni? I strong ma. Efolweni. Namanje ungalibeka la ngilithatha ngilo so kwakuthiwani wawubizwa ngane egroundini? Bengibizwa ngoShaka, ngibizwe ngocomputer, ngibizwe ngomkhelele because bengimnyama. Ngiyayibona inswebu kaMkhelele namanje. Yabo abanye futhi bengibiza ngoSibusiso Zuma. Injalo. So nje bengitswempu kakhulu ma but ngiseme ngiqala ukucula bengine self esteem. So mangicula lo mjida athi mfethu ivoice yakho man. Hayi and manje uthola ukuthi lo bhuti lo obesiculisa bekuyile nhlobo ebithanda ukulida yodwa. So kwangathi kunekwalinyana. So manje lo uya insist ukuthi ake nifake lo mfana lo. And then mangena ngishaya. Hey angincome lo bhuti. Then ngoba naye ubebhema futhi ma. Mase sithatha ibreak sesibhema. Ngimchazele futhi ngempilo yami ukuthi hey mina bhuda yami kuzomela ukuthi ngihambe fast ngoba ekhaya isango liyavala ngo6. Abuze yini inkinga ngichaza ukuthi no ngihlala kanje and menga kudeje u6 ida ngishaya ngemvubu or ngizovalelwa ngaphandle. Ushawa ubani ngemvubu? Besimbiza ngogogo. Ugogo hayi ma ubeyifaka imvubu. Oh. Yani ushayelwa ini? Ufike late awuzange uzu-attend inkonzo ka7 or mangabe mhlambe futhi uthi uyathethiswa wakhala ukhalelana and then issue induku ziningi manje izinto besishalazo ngokunye maye evukwe into zakhe so sizovuka ngo3 ekseni kuzomela sami sogeza silungiselela inkonzo ka5 and ngaleso sikhathi sibancane sometimes ushayela ukuthi awuzange ulishanele ibala mhlawumbe mawuthi kusuka la uya esangweni elingakanani lapho ngishanela ngi1 every day before ngiye esikoleni. So sometimes ngibuye ngikhohle okanye sometimes ngibuye ngidoje ngenxa mhlawumbe ukuthi ngilate mangibuya yikho lokho. So khuleke nje kanjalo. So uSimphiwe imvubu mawushawa ngemvubu siyakwazi ukubona nathi. Siyasibona imvimbo. Akekho wayebona? Bebebona ma abangani bami bako7 kuWest Street bangafakaza umntana sekhaya esikoleni
ubeza afake isketi eside ngenxa ukuthi izitho bezinemvimbo khala ngisho othisha ngikhumbula ilanga engishayile ngaya kubaba esaphila ubaba ngaya kubaba ngayisola nokuthi ngiyapi ngoba phela nobaba naye bathi mekhula uke waba isigebengu kwavuka izinto ubaba wahamba wayefolweni wayolwa ngayisola ukuthi ngiqabanisa abazali manje uyabo but bese sengikhathele ngenxa yokushawa nokuhlukumezeka ebesithole lapho nokungidela ukuthi ngicine ke sengisemgwaqeni ke forever ke usemgaqweni forever usuhamba uhlala emzini yabantu kodwa ngifuna ukuthola la ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uhlala emishini yasechibini kodwa sikuthola usucula nama group angaphandle futhi ugcina usuyocula epostoli awungixoxele lapho ukuthi iyenzeke kanjani lento ilolo thando malumculo epostola kunamakhwaya kuno choral kunosicathamia kuno gospel kunomculo womama so bebengibona ngicula kwi BOT umfowethu omdala kunami ubhuti nje besimbiza ngoChuku ubabuchapha wangithatha wangisa epostoli ke kunentshumayelo yakhona kuthiwa masibe nothando uthando abangibonise lona abantu balaphaya sometimes be donate ingubo imali make nje ngayoculisa ikhwaya yaphuma number 1 because another gift yama ngu conductor oshisa kakhulu kumakho ngafiwa so uthe ngamanje ngagcina sengisithandwa sabo then mangichaza inkinga yami everyone ubengizwela everyone ubefisa ukungisiza and then ngagcina ngibona ukuthi no ngingaphila nalabantu lapho so bese ngingasonti ngo11 ngingasonti ngo5 sengihamba ngepostola ngo10 ngibuye wena bangiphakela ora bangiphakela lapha echibini ngizoyodla kubo kaChuku kubaphatha kanjani echibini ukuthi bakugcinile la ekhaya uyingane yala ekhaya eyathathwa le eClermont yazohlala la emishini kodwa manje usuhamba uyocula kwezinye izindawo kwabenza kanjani ubudlelwane bakho nabazali bala echibini kubenze basawa kakhulu gcine sengasakhulunyiswana I remember at some point ngicine vele sengasabalwa nasekudleni and nami vele futhi bese ngasakubuzi ngoba bengithi mangiya esikoleni ekseni ngiqale kababuchapha ngiyodla sometimes ubabuchapha uzonginika lo 5 rand lo 5 rand ngizophatha esikoleni mangibuya ngiyazi ukuthi ngiyoculisa epostoli mabe ngize ngihambe ngiye ko PE mahhala uthothi ngiyoculisa amakhwaya ngilaliswe kuma hotela engabothe hey this is the life I want to live man so abona say no yazini la ayigihleli la ngeke ngisakwazi ukusuka so njengoba ngithi ipostola namanje it's a pity ngisasonta khona till now